Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Welcome to another one, hot one, breaking up Shondis mntanami. It's home affairs. It's about that time bafethu. Uyazi, angisakufuni. Akulahleka umuntu. My brother naye uthi kumina King Ginger mfethu nami nginenkinga zami ngihlale ngibona abantu beza kule show yakho bekubhalela ubaphendula nami ngiyabonga ukuthi ungiphendulile but nayi indaba yami uzoyibeka indaba yakhe sizoyilalela and sizomsiza. Today is the day iPastor Sekhali Dumile libalandile bafowethu sekuyisikhathi nje sokuthi manje abantu mabahlukane. Ngiyanithanda Mzansi, ngithanda support enisinika yona. Sacela subscribe kule channel ningithathe ningifake 200,000. Chris, thank you so much for doing a very good job. Welcome is with me all the time. You know the story. Shendere bobo, shipopo shi. Abahlukane abantu angisakufuni. Hey yo, boo! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimanje umabuyo bampolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to We back at it, mtanami, your number one channel, King Ginger TV. Subscriber. Do the right thing. U50 rand ready, konozo kibeli taxi, nami ngiready, somkhombe April. I hope ni ready. Clean ijozi manje, nibonile nemgwaqo ijozi clean. Yonke into clean nami ngiyaclean. Clean ijozi ngiyaflasha. Siya clean siyidome stores. Silahla amabala sihendi endi. Emjolweni siyakhucula ngcola one side. Mfowethu sondela usichazele futhi ukuthi kwenzakalani emjolweni wakho. Hlala ngapha. Uyaphila kazi? Hayi ngiyaphila. Thank you mfowethu. Ubani igama? Igama lami uBongani. Ubongani. Hayi unayo la mabonga. Unayakuzwa le naleni ibackup yakho. Mabonga uthi kwenzakalani mfowethu? Umjolo ukwenzani? Ubhalile mfowethu kuningi okukhulumile. Ukwenzani umjolo Bongani? Hey. Into eningi yanginyanyisa nje indawo yalomntwana. Hey. Cause nje ngisanokulala nje nayi nje singayenzi next. How? Kanjani? Mangimthinta usibhekisa le. Uyaqina. Uyaqina usibhekisa le. How? Ngilala nomuntu wami sibhekele emabondeni omunye ubhekele mina ngibhekele. So awuthembisene isikhathi ngana ngijona nomuntu wakho? Sisina 3 years man. Na 3 years? Yeah. Kodwa uthi sex awuyitholi noma yini? Ngithuli noma kanjani noma yini. Hayi. So mawuyitholile kusuke kwenze njani? Uyithola kanjani sex? I think ngacala maybe ngimbhayile something. Angizona. Ngispende naye ilanga lonke ngimcele from maybe ekuseni. Lokho umcela. Lele ngimncenga. Ngimtotosa ngimthengele izinto. Umbuilder. Manje kanjalo into yami usile nginceka kanjani into yami. Mhlambe nje uma singaqala nje ukuthi ungathi senilale kangaki nje? Like 2 or 3 yeah, 2-3 la. Ku 3 years wonke lo? Amna sengikhathele. Ukhathalelile. Eish. Ngibulawa uthwaye. Anithandani nalomuntu yakujwayela. Hayi into engiyibona. So kulonyaka kulo 3 lo ubala nalonyaka. Ngibala nalonyaka lo sikuye ma. At least kulonyaka utholile kakodwa. Yo. Mhlambe wena ushayiswa kanye ngonyaka. Kanye. Ngithole ke 1 ndisesinti ngithole ngi1 zakatsheni wami. Mawukhuluma naye uthini? Mangimtshela ukuba ngathi ungithatha serious ne.
Mara masicala siba yi2 sekumele kwenzakala into zakhona. Yitori futhi yaqina ngizela ngobuso. Ukhathele siniyitori. Shit. Awujoli mos. Angijoli. So ufuna ukumtshela ukuthini lo ukujwayela kabi? Ngifuna ukumtshela sengikreni ngaka. Awusamfuni. Angisamfuni sengikreni ngaka. Ngikreni ngaka. Wena usunayo umunye umuntu mhlawumbe la okwazi ukuyiqophozela khona? Ngiyabamba la ngibamba khona, ngibambe ngeke. Mara kuyaqophoza. Sure vele. Phela uyi-out. Ukujwayela kabi. Shuthele umuntu khona umuntu athandana naye phela makuthi kanjani ene wena ngicabanga kanjalo ukhona vele. Shoot mina ngimniki kahle something. Umniki kahle kanjani unganiki ithuba? Ngizothini angisazi nokuthi ngithini. Akakuniki ithuba. Angisazi nokuthi ngithini. Phela awuthi mina uyayideserve i-chance. Uzibonakalisa uperforme. Njengamanye amadoda. Mina ngikhathele. Awuthi ngiyakuzwa. Nami ngikhathele lento ekwenzakala la. Nginama options ayi2. 50 rand siyamehlisa njengoba uze naye. Eyitshela ukuthi uze kwi-interview. No. Mawufika la mawuqeda ukumtshela ukuthi awusamfuni sizomupha i50 rand. Agibele aye Bree from eBree aye eKasi. Wena sizokubuyisela ngebhasi or nizobuyela no2 ngebhasi. Ngangcono ngibuyele mina ngebhasi. Yena simuphi 50. Akavaye ngeTaxi. Welcome. So akavaye ngeTaxi my sister. Cela umdilize lapha ebhasini lasekhaya. So are you sure ukuthi uready ukuthi umlahle? Angiredi no. Sengizicabangile Awungitshela uzomtshela ukuthini makafika la because wena ngathi uyamsaba. Angimsabi ngizomtshela ukuthi angisakufuni. Alright. Ngisakufuni. Once. Isuke ngaphakathi angisakufuni. Because la ngoba angijwayele. Angijwayele. Ngidla sometimes. Sure. Yimi silima la. Yimi sina. Ozone bhayida uthiyami. Ayizwe share kulesikhathi samanje. Uhlala ngapha mntama. Hello. Hoi. Unjani? Kushapha wena? Sharp. Ubani kamsisi wami? Lerato. Lerato. Uyamaza ngithi ubhuti? Ngiyamazi. So wena nayini? Siyathandana. Ungathi yini wena oyithandayo ngayo because nayo sesichazelile the way akuthanda ngakhona nani. Like ngithanda ubu-kindness bakhe. Like ngithanda nje into eziningi nje. Ngibulalayo. Kindness is small. Uthanda ubu-kindness ugentle nami. Uyanginakekela, uyangichaza. Uyamthanda. Ngiyamthanda. So uyakunelisa yini mhlawumbe naso cansini mangase ngibuza? Yena uyanginelisa ngisho kanjalo. And ni happy nge-sex relationship yini? Yes, yeah. Okay. Konta ufuna ukisho kanjani man? Mfowethu ngisacela umtshele konke. Mina ngikho happy nge-sex relationship, ngikho happy. Hayibo usho ukuthini mosho kanjalo? Uyazi. Uyazi. Hayibo. Uyazi kahle ukuthi angilitholi njalo mangilifuna. Kanti wena ulifuna every day. 3 years siswami usanisalaleka u3. Elamo ngithi. Angeke but. Every day. Why every day? Elamo mangifuna ukushaya every day ngashaya every day. Elamo. Kanjani mina ngithole every day? Uyangihlolela wena. Kanjani? Uyangihlolela. No, ufuna ukungikhwela every day lo bhuti lo. Kanti kumele kwenzeke njani? Ngifuna ngishade kucala. Uzongikhwela every day maka ngishade kucala. Kanjani sister? Isenzana iminyaka u3. Yebo. Isendaleka u3. Yebo. Maka ngishade kucala. Why kumele kushade kuqala? Hayibo ngifuna nami. Hayibo but. Kanti awuthembi kwenzakalani? Ngilithola makujabule yena. Ngithola makujabule. Yebo makufuna mina kanti wena ngifuna every day. Nami kumele ujabulise inhliziyo yami ungajabule yakho. Athi kumele umshade kuqala kanti kunani le engaka nomshado because ushadile noma ushadanga ikhekhe. Angali ikhekhe mara liyaphela angaka ngishade nokungishada.
Lizophela kanjani usamnikeka u3? Lizophela. Kahle lizophela. Ngifuna ngishade kucala. Uzoyidla every day uyafuna ngakhona. Ngoba mina manje anginayo imali umshado. Uzoyenza iplan. Indoda ayiplan but. Hayi seswami. Anye. Why kanti uhamba ujola mawukuthi futhi uzoba nenkinga? Ngikho. Ungoqo wena. Angisuwungoqo. Ukuthi ngijole angithena nakhona akangiphi imali. That's why ngiloku ngifuna ngaphandle. Selfish ke manje. Angikuphi imali. Wena na ungipha imali mawufuna. Umphathi shelter awubatla wena. Kodwa mtshele mfethu. Akunayo nasheta every day. Ngizokupha kanjani anye kusendela imali. Awuthami mtshele konke ofuna ukumtshela khona lo ngathi akakuzwa. Mtshele nanokuthi uthi wena usamfuni mtshele. Mina angisakufuni. Awusangifuni. Angisakufuni. Anye. Unhliseditse mo. Yes. Oro uto gawana le nna. Yeah. Mawuthwaka abathwa ku street bahamba bona bayodla. Mina ngiphuma kanje. Yeah, hleli mtshela itori wena mawulali uyamdunisela. Ngangiflathela. Wabe ungangitshela lonto lesendlini or ungitext ukuthi wena usangifuni uzongizela ngama camera lana. Ufuna ukumconvince futhi mawukuthi ukusendele SMS or wenzani lobo bufakazi bokuthi wena izinto zenzayo komunye umntwana 3 years yonke ubambele umntana nithi niyajola kanti ubhiza umncisha ikuku. Hayibo nyamupha. Kanjani? Once a year. Hayi kanti uyifuna kanjani kanti yena? Ugcine ngomhla ka1 January this year. Hawu no more. Uzoba strong uzogcina ngona ayikhiphe le mali le. Makayikhiphe sihlukane next sothandana ngenkani. Ayikho leyo nto mtshele ungasathi. Mina ngisakufuni mos. Awusangifuni kanjani? Akasakuthanda. Ngithi angisakuthanda. Awusangifuni kanjani? Nikulethela ngizokutshela ukuthi angisakufuni. Angitsheli lokho. Sekutshelile. Ungijwayela kahle. Hayi sister. Akangitsheli lokho. Ungitshela ukuthi akasangifuni. Welcome. Akasangifuni. Akasangifuni. Akasakuthandi. Ungijwayela kabi wena. Hayibo. Awusangifuni. Akasakuthandi kanti. Ufuna ukumlwisa. Sothandana ngenkani. Phawulelani. Angithi akasangifuni. Angithi akasangifuni. Manje uyapi? Wenzani? Wayulu. Wena mawulahlwa wena uyalwa. Ungijwayela kabi. Musawufuni nami ngidla. Hayibo. Kanti wayenza kanje? Uthi ngiyeke ne? Nawe ngicela uye kulokhu usondela. Ngiyeke ukusondela. Angilahle umuntu wami. Ngikuthanda. Akasakufuni. Sothandana ngenkani. Uzomthola nesikhathi. Sothandana ngenkani. Uzomthola right. Uzomthola right. Ngizokubonisa. Uzomthola right. Welcome. Ngicela umnike 50 rand. Yeah, simvala umlomo. Imali yokugibela leyo uzogibela lapha phezulu itaxi ePre from ePre ubuyele eKasi lo sombuyisela ngetaxi ngale moto ngoba sifike ngayo. Sohamba sonke. Angeke. Sohamba sonke. Ngeke sonke. Ngeke sokushiya la. Ungithisela iCamera utonilahla. Utonilahla. Ungijwayela hambi wena. Ungijwayela kapi? Ungijwayela ngizokufundisa ukuphila nabantu ungijwayela amasiko. Hayibo ungijwayela kabi. Uyena ozofundisa wena ukuphila nabona. Ungijwayela kabi. Na ungijwayela kabi. Hamba naye welcome. Wena ngizokubonisa. Ngizokubonisa uzonya. You belong to Tech now. Now it's all Shona. Angisakufuni ukusala noma ungayenzana angisakufuni. Uyamsaba yini? Uzomthola nesikhathi. Hey musukusabisa. Tech wena musukusabisa. Ungana nami. Yeah. Utropa ngizokushaya. Utropa ba? Utropa ba? Ngishapa wena. Sister Futek. Ngisakufuni man hey. Mtshele thangi Futek. Ngisakufuni Futek. Wena likhijije hawo. Yeah, ngisakufuni. Ngeke sinye. Wena uhlahla mo di camera. Yeah, uyakulahla. Uhlahla mo di camera wena. Awuhambe. Ama-taxi akulindile lapha kanti inkinga yakho. Qala amasimba wena. Futek, hamba ugibela itaxi. Awuthema uyithukele phela na umuntu wakho. Mthuke. Futek nawe. Futek. Uzomthola right. Uzokumlinda. Wena athi nanye ngikhona ukulinda. Hayi, sengigreni ngaya ngifuna ukugrasa naye. Sabisa omunye umntwana wena. Angifuni ukugrasa naye sengigreni. Yalo uyambona ukuthi uyakushaya lo. Yeah, sorry nje yami ne. Welcome. Ngithatha umpayibhasini somambise eKasi. Bangaze yes sis. King Ginger Cream Dala Cream. Dona se King Indlovu bafethu. Siyabona mfana lokuthi uyamshaya lo sisi. Nange ukugibela itaxi lapha. Nange ngifuna ukuhlala no driver ngenkani. Hayi lo bazomehlisa lo. Do the right thing my brother. Take me home.
Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampoluyu, class. Welcome to Aldi Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Why the food? Why the inkinga usekhathelise